Prachi. Father J. First day in high school. No fighting, no sleeping classes. No becoming a gangster. Yes. Akuyona into yanjalo lengiyenza namhlanje yokuguqa ngedolo ngize kuwe. Kodwa nakho baba isimo simanzonzo. Baba. Nginazo nami izono. Yeah. Ngiyazi futhi angijwayelanga. Mhlawumbe uyaqala ukungibona noma ukungizwa. No, kunabantu engathi ngiyabezwa la. Lezo nje izinto ezisihlanga sezivile. Ngizocela nje uxolo lwalento ngizoyenza njengamanje njenganamhlanje. Mina lo isimo sesiphoxayo. Nakho siba manzonzo. Uba nami nkulunkulu.